Sanibonani emakhaya egama lami uGugulethu Neobudibe. Mina ngumuntu owenza i-research ngesitswana ngathi dipatlisiso ngamalimi wesintu nale nkulumo esinayo esizweni sethu manje ngokuthi inkulumo zethu zime kuphi, fanele sizilahle noma singaqhubeka ukuya phambili nazo. Namhlanje lana nginoThemba Madingiza, who is a assistant lecturer la e-UJ, University of Johannesburg, former RAU, and is also a postgrad student in African languages, and he specializes in isiZulu. So siyakubingelela Themba. Yebo, asibonge nekhalithi sanibonani ngibingelela. Siyabonga ukuthi ube nathi, and we thank you for your time and for this interview, and siyabonga ukuthi uxoxe nathi regarding these African languages, as we are all concerned about them, and we appreciate your time for being here, and we just hope that you can be part of the debate that we hope to spark nationally, continentally, globally, for Africans to take themselves seriously. Siyabonga. Okay, without ukumosha isikhathi esiningi, I'll just shoot to the question, the basic question for abantu abasekhaya, sixoxa about African languages just in general. So Themba will say anything he wants to say ngazo, and then okay. Umbuzo wami wokuqala Themba na, kungani kubalulekile ukuthi yebo? Kungani kubalulekile ukuthi sifunde amalimi wethu e-university, amalimi wesintu? Yebo, izilimi zesintu zibalekile ukuthi zibe khona e-university ngoba ilapho esikwazi ukuthola khona ababhali abakusasa bazobhala ama-textbooks abezilimi zesintu. Sifuna ukuthi abantu baqhubeke ngokufunda, bafunde kabanzi ngezindlela ezintsha zokuthuthukisa ulimi, ngoba izinto eziningi ziqala kakhulu ema-university lapho abantu abaza khona imiqondo emisha, izinto esishintsha nje ilizwe nje. Ingakho nje kubalulekile ukuthi abafundi bafunde e-university ukuze bakwazi ukuqhubekisa phambili ukuthi ulimi lungafi, luhlale nje lukhona nje, ngoba nabo oprofessors esibatholayo nje njengoba bengishilo nje bezicwaningo babhale izincwadi ezifundiswayo esikoleni. Ngakho nje kubalulekile ukuthi ezilimi zibe khona, ngoba nase-university senza kakhulu ama-research sibheke ukuthi isikhathini sanamhlanje ulimi selushintshe kanjani, ikuphi okusha, yimiphi imithetho emisha kumele ilandelwe elimini. Ukuba khona kolimi ema-university kwikusasa lokuthi sigcine ulimi lusaphila, ulimi lungashabalali. Ngakho nje ngithi kubalulekile ukuthi ulimi lube khona ema-university. Okay, siyayibonga impendulo yakho. Ngicela ukuzicorrecta ne, mina ngithi amalwimi, izilwimi ne. Khona kuya ukuthi ukhuluma luphi ulimi, ngoba kuba ngoni languages asisho ngokufana, abanye bazothi amalimi, okay, abanye bazothi easy ulimi khona. Ngesizulwini uma uthi amalimi sikhuluma ngomuntu ofana njengamuntu okuthiwa ngesingisi uyastarter, the starter uyagagaswa ngengisi, okay, so unamalimi, okay, ulimi izilimi lapho nje sithi languages lapho, okay, kodwa sisonke okay, sikahle, okay, khululeka nje mhlawumbe nje kusathe nje kuzothiwa amalimi ngoba okay. Okay, siyabonga ukuthi usichazisele kabanzi. Umbuzo wami wesi-2, ngiyayibonga lempendulo yakho sinikezela. Umbuzo wami wesi-2 manje ngicabanga ukuthi zikhona yini inkinga regarding ama students la abafuna ukufunda izilimi zethu formally ema university, in terms of ama number and in terms of interest. Kune inkinga noma ayikho? Inkinga siqala ukuba nayo vele kudala vele siqalele kahle ukuthi isibalo sabafundi sithe ukuncipha, abafundi ngathi abasenakho nje ukuthi bafune ukufunda izilimi zomdabu, ngoba inkinga ngathi iqala esikoleni ikhathini namhlanje ngathi bahambisa kakhulu ezobusayensi nezetheknoloji, ukuthi abafundi bafundele ukuba ngama-engineers, bafundele ukuba ngama-scientists, abafundi bayabaqhikisa kakhulu izilimi zesintu. Uthola ngisho nabothisha esikoleni ngathi abantu abangahlonipheki, abangathathela ekhanda uma befundisa izilimi zomdabu, ngoba utshela ukuthi awulimi olukhulumayo, into elula nje, ungahlulwa yinje ukhuluma into ufundisa into ekhulumayo, ngoba lethemba ukuthi mhlawumbe abanye baqashiwe ngoba ulimi uyalikhuluma kodwa zange alifundele. So inkinga vele sinayo kakhulu, isibalo sabafundi sithe ukwehla, nalabo bezabo mhlawumbe sithi BA language practice, abafundela ukusebenza ngezolimi, abafundi khona abancane kabi eklasini ngenxa yokuthi nje abantu nje abakubona abanje ngathi
abasibona isidingo sokufunda ulwimi lomdabu sebeya nje kweminye imisebenzi abacabanga ukuthi yilapho abazoqashwa khona bethola imisebenzi okuthiwa imisebenzi yangempela emabikayo. Uma sebenza ngolimi ngathi awuthathwe nje umuntu owenza izinto yangempela, ngathi nje ufaniswa njengomculi, njengomlingisi, shashalazi noma umabonakude nomsakazweni. Khona ke ingqinamba nje enkulu kabi nje. Isibalo sabafundi nje siyancipha nje unyaka nonyaka nje sayehla, ngoba nami nginje ngangingomunye abakade benza iZulu neNorthern Sotho izwe laba abangasincelanga ngebeleni. Ngingomunye umfundo abokugcina ukuthi benze lawo mamodule bese befike kwi-3rd year. Emva kwami nje amamodule lawa asuswa nje kwi-2nd year nakwi-3rd year. Kwamanje sisukugcina kwi-1st year kuphela ngoba kuthiwa isibalo asikho, ngoba nami nje sasibabili macabanga abafundi eklasini lesiZulu sizofika kwi-3rd year sasibancane kabi, so bagcina sebekhipha lawo mamodule ngenxa yokuthi isibalo sabafundi vele sinciphile kakhulu. Okay, ngiyakuzwa nema uthi abafundi abakwazi ukuthathela ekhanda izilimi zethu ne, kodwa ke sikhona isizathu salokho. Ungasitshela ukuthi kungani thina singabantu singama-Afrika sibuka izilimi zethu nomlando wethu ngathi nje akusinto eserious nje. Into eserious nje ilento evela eEurope noma sometimes nase-Asia, kodwa makweyethu asiyithatheli koptu. Kungani ibangwa yini lento leyo ukuthi singafuni ukuzofunda izilimi zethu? Yazi lento lena into esuka kude kabi nje, ngathi nje isuka enkathini zakudala kusafika ondlebe esikhanyilanga befika ezweni lethu bazofuna umnotho wethu. Ufika kwaba nemithetho emisha ebakhona ukuthi thina siyasuswa emadlelweni ahlaza, sinikezwa umhlaba omncane, sahlukaniswa futhi ngokwezilimi zethu, ngokuthi noma umZulu uzohlala lapha, umXhosa ubeka lena. Lokho kwadala ukuthi phakathi kwethu sikungabi nokuzwana phakathi kwethu, sisifice sesilwa phakathi kwethu, silela mhlawumbe umhlaba, silela ukuthi mhlawumbe ulimi lami lona luhamba phambili. So sahlukaniswa nje ukuthi nje singabi ndawonye, njengoba kwakukhona imithetho efana njengabo i-Land Act, imithetho enjalo ukuhlukaniswa kwabantu ngamazi wabo. So inkinga isuke yaqala khona lapho, futhi saphoqa ezikoleni ukuthi sifunde isiNgisi, ngayesesingisi into yamanje ngithi Afrikaans kahle. So Afrikaans kwaba lona ulimi kumele lufundwe, ulimi ofunda esikoleni. Ngisho nabo abafundi baka-1976 inkathi belela ukusetshenziswa kwesibhunu, yebo babelela into engathi ibizwakalo, kodwa ekulweni kwabo bebebhekene nokuthi kukhishwe isibhunu kusetshenziswe isiNgisi. Manje ngibe ngizibuza ukuthi iningi labafundi labo kungabantu abamnyama, kungani bebengalweli ukuthi kusetshenziswe izilimi zomdabu, ngoba angikhumbuli kuma-board lawo aba-1976 kubaluleke isintu. Babelwela ukuthi nje kusetshenziswe isiNgisi kunokuthi ngabe nje kuthiwa babelwela ukuthi kusetshenziswe izilimi zabo. Kube sikude kakhulu. Ngisho ngokubheka nje izilimi zomdabu ngathi zisaphila emphakathini socially, kodwa azinawo amandla political and economically. Ubheke nohulumeni wethu oqala eNingizimu Afrika, akukho lapho sike semuzikhuluma isiXhosa, siloko nje semuzikhuluma isiNgisi nje, wazi washiya ikhuluma isiNgisi. Abanye nje mhlawumbe ucabanga ukuthi ukhuluma isiNgisi uzelwe kanjalo, akazi ukuthi ukhuluma isiXhosa. Inkinga ilapho ukuthi nayo uhulumeni ulimi uma ekhuluma nabantu ethola inkulumo ethile, asimuze esiningi ekhuluma ngolimi lesintu eqena ukuze ufike ekugcineni. Yebo uzobe efaka izilimi mhlawumbe uma kubingelela sanibonani, absheni, thobela, phela lapho, kodwa uma ekhuluma inkulumo yakhe esuka isiNgisi makafuna ukuba serious. Mseka ngendlela yami yabona sikhuluma isiNgisi. Inkinga ilapho kakhulu, ngoba yibona abantu abaphethe ilizwe. Uma bona kuqala kubona ukuthi ukhuluma izilimi zomdabu, kulaba abaphansi nathi uzosikhuthaza ukuthi hayi ngolimi lami khona lapho inkinga yakhona, ulimi lami ngingaqashwa, ngasebenza, ngingathuthuka nje ukukhuluma ulimi lami.